Ngikubingelela mbukeli lapho ngasekhaya, ubingelelo Steteleka intokazi yakwaNdlovu, phansi eMelmoti esigodini sendaba zegudu. Ngikubingelela bukhoma kwiSteteleka Media, uhlelo ingonyuluka. Uthi cha sathola icala ngithi bayeqa i-protection order bafike bayifaka Babuya bazokhahlela icala. 2 times babuya bezokhahlela icapha ukhona lengane phakathi. Iya lokho uzingane ihleli ngaphakathi libalela ilanga ihleli inqumi ihlalele ngephenti ingane. Yabona ngesikhathi silesingena ngaphakathi yathi hayibo hawu kanti nini amalume bangena bayikhulumela ukukhwenza kwabo baphuma bama la emgwaqweni. Oh namhlanje sebeyabaleka. Namhlanje sebeyasibalekela kanti bayeqa i-protection order yabo. Okay, nathi ke la ngifuna ukuyithola khona. Uma bekhipha ingane noma abazukulu bakagogo bathi beyephi? Abasho bathi abayibonele. Bayibonela kanjani ngoba bashiwa khona? Bazalelwe la, bakhulela la. Bazalelewe la, ba uma wabo unobe khona akakaze ahlale nabo. Okay. Umhlali wabo nabo bekuyimi vele. Ngesikhathi kade befike nephoyisa ebabehamba nebephethe itayitela, babethi lizokwenzani lelo phoyisa? Bathi lizokwenzani senzeni ngoba phela ngihlala le. Wathi ulo umalume sebenetayitela labo elithi bona. Ngase ngithi mina nilithathe phela leli tayitela ngoba thina ngalana siphethe elinanani incwadi eshoyo ugogo ukuthi wesuke kephi elinanani number yakhona yenu. Yes. Mina ngifuna ukuthola into ukuthi babeze bethi beza nephoyisa babezokwenza la lizokwenzani lona. Iphoyisa kanjani lizoskipa. Umuzi kamama lo la ikho right. Sifuna ukwakha ekhaya, hayi ngoba mhlawumbe sifuna ukudla imali. Yabona into esho. Sifuna ukwakha ekhaya kuvula kumuzi kamama nobaba. Ithele ngane leni ngifonela ngelinye amalanga yathi awudayisi umuzi osemakhaya. Ungadayisa umuzi onamathuna la egcekeni uzothenga ngababa nomali. Kudayiswe lo muzi. Iyona mabane nobabili. Bese kantingane nokubili. Sitolo lo wenza iphuthu ukuthi ubize lezi ngane ngoba lezi ngane bekuthiwa thina nawe. Ngifonelwe ummeli uthe ummeli. Wa akasho ukuthi afuna ngalezi ngane. Ela wena nawe Nephutha sitolo unephutha. ingane kuthiwa Dumayo sendiyasixosha Lengane ethi mina ngathi ngizokubulala mfethu. Unamanga wena engeke malanga ngizokunqubuza mina. Uma wena ngishaya lo. Tololo. Bafuna ukuthathela ngicimbe amanga bafethu. Singicimbe amanga kakhulu ngane bafethu. Angase ngikhuluma mina. Lengane bafuna ngingishiya inamba zabo. Kumele ngaphandle. Anginazi inamba zalezi ngane bafethu. Anginazi inamba zalezi ngane bafethu. abaphume laba abawu2 basuka ababhinongi laba bekuthiwa sibomndeni bafyazi bekuthiwa wesibomndeni kumele uthi asihlale ecaleni sibonisaneni ayide umuntu ongafistesa umuzi ezothiwa yena ibhayibani ibhay off basaleke emzini ke basinyeze ke Angikwali, kodwa manje inkinga into eyenzakalayo. bese sizokhuluma kanjani kamashu yabo bese banenkinga Sizoyikhuluma kanjani? ngeke ikhulume ke lento ngoba kunezingane ekuthiwa sikahlani nazo ngoba nazi ngane igada ile nali Nodade beni awusizwa ngabafa ngathi ngizokudoza ngamasende kumaluma izongitoza ngamasende le ngoba uma ngo2020 wathi uma esaphila ufuna ukushintshela lo mntwana indlu. Okay. Ngalinda ukuthi ke uzomshintshela wafika futhi umfana osekhaya kumina ehamba nomakhosi wakhe ngoba mina ngangibhizi ngaleso sikhathi esigodlweni ehamba nomakhosi wakhe. Bathi angisayini. Uma ngoba wethe uzoshintshela uAC ini indlu ibuyele kuyena. Okay. Ningashawa imoto bakhe. Ngangempela ke ngalinda ukuthi kuzokwenzeka njengoba umama eshiya. Njengoba umama eshiya. Sengizwa ngendaba kuthiwa angazi noma bazileni la eGrand Park babehamba nobani. Angibange ngisabona because ngangisele kwami. Lindele ukuthi mina ke bazoye police station nalelo phepha. Angibonanga kodwa kiwe police station kwathiwa weziwala. Angazi ukuthi waqhubaka kalani. Ngezwe sengifonelwa uma esethi uma hayi angisamshintshela uAC. Ma uthe ngangihlalele ngangibele check survey eDrobhen. Yes. Wathi ma ayisozala. Wathi mina yebo gogo. Wathi mntanami lo muzi ngicela ukunika wena. Yabona sisi? Yeah. Umoya wami ngibona uthiwa inkathi uma ethula nami uNkulunkulu wangithatha.
Ngasho kanjani. Ngani? Yabo lo muntu osemva kwami. Lo gqwebhe lemnyama. Ithathwe imoto yakhe. Nendoda yakhe. Iyangidrivela noma ngiza la. Oh, Before ngibuyele phi? eGoli. okay. Niyangizwa bazalwane. No, sizwa kahle futhi mina ngizwa kahle. Ngihamba wekhona. Niyangizwa. That time kwakusekuhle. Emva kwami nalo ngemuva webhola lemnyama. Angazi noma mhlambe wengipretenda yini ngalesa sikhathi. Yena wathi malume ngoba ukhokho sekunile lo muzi vele wena uhleli nathi la. Asihambe sokwenziwe. Sahamba safika la. Kwenziwa konke la gcibisa. Kwakunina uLondiwe ule uma sasu4. Uyangizwa? Safika la lafunda iphepha la ngenwa yini isicebiso. But unkosikazi wakhe akakwazi ukuhlalisana nezingane akayifuni izingane ulanda ezakhe zize lapha ekhaya ezalo izingane aziphatheki. Itayithi letter of authority. Yabona into iyaphambana lento. Lento ebhalwe la nalento ayihlangani isiqoqo. Lona tayitela itayitela lahleka. Nayo inkinga. tayitela lakhe ke Wathi la lahleka nje itayitela. ibekile umala Wathi la lahleka nje Ona-ke. itayitela. angevele nginika Ubona ukuthi njani? Wathi la lahleka itayitela. itayilela Lo wathi la lahleka itayitela. ngithethelile mina nakhulu Bafuna ngisenga eMaritzburg ngokwenza itayitela eMaritzburg. angibathetelanga Itayitela angibathetelanga uma vele wethe uma ngani Sazi ukuthi itayitela mali alikho. Wena ushade uhlala kwakho mfethu. ngizona phi Awukwazi ukunanimisa empini urane kwasheze ekhaya uphinde urane kwandlela sihlololo. ngani muzi wakini Yasesi. Hayi bafethu malethi phela endleleni. Mfethu wathi unitayitela lahleka. Alikhona itayitela. Sisitolo lona. ngalinikwa uma webabhemi mina ngidedele nakhulu nginidedele mina nakhulu Khoneni letter of authority. wathi uma lalahleka nakhona lalahleka nami watshela ukuthi lalahleka kwasho mina lokwasoma wakho nami ngazela Lento ngizengayibika futhi Sazi ukuthi thina itayitela la lahleka. eMaritzburg. Izinto zakhe ukubaphatha. Abafuna usiphatha.